zami zingakanani yobegezela. Sanibonani, ugogo Mseleku lo okhulumayo. Enimaziyo ke ugogo Mseleku ohleze enzela nezindaba ezimnandi enizaziyo neningazazi. Niyazi nani ukuthi ngiqhamuka nezinye indaba enizaziyo neningazazi. Kulezo ndaba engisuke ngiqhamuke nazo indaba eziwusizo zodwa, azikho ezingelona usizo, ziwusizo ngoba uma ulalela mina nje usuke vele uzothola ukusizakala. Njenganamhlanje isihloko engiza naso la kunina ekuyisona engizonitshela sona, nizoxoxisana nani nginitshele indaba ukuthi kunesimo sokuthi mhlambe ekhaya lakho noma mhlambe wena umuntu wesimame mhlasimbe wake wadlwengulwa ngesinye isikhathi noma mhlambe umntanakho wakwadlwengulwa. Ngaleso sikhathi ke umntanakhe ke wadlwengulwa noma wena wake wadlwengulwa. Njengoba ngikhuluma ngithi wena noma ngilinganisa kanjalo ngilinganisela ukuthi ngenzeka kube wena umdala, kungenzeka kube ingane. Kodwa uthathe ukuthi cha ngoba ingane unganaki, noma uthathe ngokuthi nawe cha wadlwengulwa kodwa futhi nawe unganaki. Cha, kufanele izinto ekufanele sizinakeni, ingafanele sizinyathele singazinaki ngoba izibalekile ukuthi ezinye izinto sizazi, singahlali izinto singazazi kodwa zibe zisilimaza nangaphakathi emqondweni wethu, siyalimala. Njengokuba nje uma seyenzekile leyo nto kuyaye kufanele uthole umuntu onolwazi ozokwazi ukukusiza ngokuthi aye kokugeza, njengoba phela usuwenzeke kanjalo usufana nomuntu ongathi usengcolile osekufanele ahlambuluke ngathi wena uyagezwa. Ngisho njalo nje ngithi kufanele mawugezwe. Uma kwenzeke into enjengalonto ifana nobumnyama leyo nto esuke kwehlelile, kudingeka ukuthi uhambe uye kokugezwa, uye kumuntu ozokugeza ukuzwe lento ingalokwani kulandela ngoba kuba nabantu othola ukuthi lento iyamlandela njalo nje maduze uthola ukuthi uyadlwengulwa, uhambe isikhathi uzwe ukuthi uphinde wabanjwa wadlwengulwa. Ingoba yini? Ingoba kazange azagezwe ukuze kususwe lento kuyena yaleli ithunzi, ngoba kusokuyithunzi leli eliyimbi kabi enohlala ikubizela ngokuthi wena engathi ungadlwengulwa. Ingakho thina siyasibona ukuthi kumele ugezwe ukuze isuke leyo nto iphele kwena, ngakuthi noma kwenzeka kodwa ngingasabuye kuphinde ngoba kuthi sekufana nomkhokha kuwena ongekho right, okuhlukumeza qobo ngisho umqondo, owenza umqondo wakho uhlala uhlukumezekile. Ingakho kufanele ukuthi uma yenzekile uthole nabantu abazokukhanselisha kahle, bakutshele lokho abazokutshela kona kahle, ukhanseleke nje enqondweni yakho ukuze iphume lento kuwena. Ingakho ke nathi sithi kumele ugeze ngoba senze ugeze umuntu angathi mekubukela ukuthi engathi akakwenza leyo nto, ngoba yini kusho ukuthi ibizwa ileyanto akuyenziwa kuwena. Manje lokho ibiza njalo ukuthi umuntu njalo maye kubuke ngathi akabukela lonto ukuthi akudlwengule, ngoba kusho ukuthi leyanto njengoba yenzeka isala iba ilento engathi njalo ungalokho yenziwa kanjalo nje kuwena. Uyabo, angazi ukuthi ngempela abantu bayithathe kanjani into kanje, ngoba umuntu uyayithatha nganyaka khona enye into engafanele uyinyathele. Uyabona nje lento kanje ayikho mnandi nje neze, iba buhlungu nakunina nonke ningazange nenzeke lutho, nomndeni nje ekhaya yenzizwe ukuthi niyagula inibuhlungu ngoba nalowo muntu osukenza lonto nisuke ngamazi ukuthi unani, futhi nisuke ngamazi ukuthi unasiphi isifo, njengoba eze wakhetha ukuthi adlwengole lowo muntu ngoba mhlambe umdlwengula nje ngoba mhlambe khona lenkinga anayo afuna ukuthi sale phezulu kwalo mntwana. Ingakho siye sithi cha kungcono agezwe lisuke leli ithunzi kungabuye kuphinde kwenzeke. Siye simthathe umuntu sihambe siyomgeza, kuye kufuna ukuthi uthole inkukhu emhlophe, uthole inyama emnyama esibiza ngeBhayibheli le eyitwani ekuyiyona esiyaye sisebenzise, bese sizosebenzisa nomuthi wokuthi siyogeza, sihambe siye emfuleni la siyogezela khona noma usolwandle la sikwazi ukuthi sigezele khona, sikususe kahle lento ukuze isuke ingaphindi lokihlezi kuwena njalo wena phatha uyadlwengula, ngoba kuyona into emnandi ngempela leyo nto. Ngiyathokoza kakhulu ukuthi nilalele leli hlelo lami lo ngikhulumayo njalo, engathi ningahleze nilalela nje ukuze kwenzele ukuthi iyalo zami engiyikhulumayo nikwazi ukuyilalela futhi nikwazi ukuyithathela phezulu nizinake, kuthi nowahlekelwa yileyo nto leyo omaziyo noma umngani wakho noma ubani wakho noma nje uthomza wakho nje othile noma mhlawumbe ingane kamthomza wakho, kodwa ukwazi ukuthi umxoxe cha mngani nami ngike
ngingena ku-YouTube ngathola omunye ugogo uMseleku ekhuluma ngesimangaliso sale ndaba leyokuthi umntwana noma umuntu ongumama noma ngubani uma udlwengulwe kufanele ugezwe ngoba lonto iyakunamathela isale kuwena sona kunjalo kuhlale wena uyadlwengulwa kuhlale uyadlwengulwa kuze kube sengathi kwayiwena mhlambe umuntu onjani uyabona nje abantu babekhuluma bathi njalo nje uhlale edlwengulwa yena kwenziwa sihleze sikubona kuyenzeka nje kakhulu ukuthi umuntu owadlwengulwa aphinde adlwengulwe ingoba unisuke ningamgezanga limsuse lesi sinyama lesi sokudlwengulwa ufuna sisuke kuyena ukuze singabuye siphinde nje sibuyele kuyena iyona nto esiye sifuna ukuthi sinazise yona into eyiningi siyathanda ukuthi nizazi ukuze nizenze ngendlela ekuyiyona izinto ingathi bayile ukwenzekela iyimbi ibisiloko iphinde ngathi into enhle cha sithi ngathi into ezinhle zodwa kubantu ezenzakalayo sithi ukuthi abantu babe bahle babe clean abantu kuzinto zabo nje zihambe kahle hayi indaba ukuthi njalo wena lokwehlelwa izinto ezimbi cha siyakuvala lokho nje siyakuvala nje siqede nyaka ungaphinde kwenzeke makuke kwenzeka nje noma ngabe kwako kwenzeka kuwena ngesinye isikhathi cha ugogo uMseleku uyayivala lo nto ingaphinde yenzeke kusukela nje namhlanje engicela ukuthi ngicela ukuthi nisubscribe nilandele ikhasi lami kuthi inamba yocingo nizoyithola enzansi ngasekugcineni uma ubuka nje isuku lokho ivela uma ukuthi udinga ungithinta ungakwazi ukuthi ungithinte ngiyabonga makhosi amakhulu.